iDurban July ngenye yemijaho emikhulu ezwenikazi Afrika. Eminyakeni engaphambilini ngaphambi kwe-COVID-19, lo mcimbi buthanyelwe indimbane zabantu ababalele ku-50,000. Kulindeleke ukuthi ube nomthelelo omuhle emnothweni weTheku ngokuthi ushiye u-300 million amarandi uphinde udala amathuba omsebenzi abalele ku-7,000. Without our revenue streams such as the holiday bets Durban July, we had to cut stakes, and that has a knock-on effect with all stakeholders. But from a broader perspective, hospitality, tourism, entertainers, retail, restaurants, all of those sectors benefit from a massive event like this. Show me the honey isiqubulo sakulonyaka isoqhakambisa imisebenzi abathungi bengqiphu kepha ke abanye abaningi bazobe bebheke ngabomvu ihashe elimfivilithi. We've got Do It Again back. He's won this race twice before. He knows how to win it. He's back again to try and win it for a third time, and that'll be history in the making because no horse has ever won it 3 times. We've also got Bulgarian, who's back as a previous winner, and we have last year's winner as well, Comedy Dung, the people's horse. Kulonyaka kukhethwe indawo zomgcebeleke emalokishini amahlanu ukuba zibe ingxenye lomcimbi emzamweni yokufula umnotho weindawo enganakiwe. Esikwenza njengamanje sikhuma iteji zethu sineteji ezu2 khona singaphezulu sanamhlanje nesakusasa esobe sivulelekile kubona bonke abantu nanemshini yokubheja umuntu uzokwazi ukuthi ezela emaqaqa azobheja sobe sinemshini nje kusasa ukuthi umuntu afika azobheja ayitholela amathuba ukuthi awine naye. Izangoma zezulu zithi amazinga okushisa azobe phakeme kusasa. Eyindabeni za SABC nginguvusi Khumalo eThekwini.